Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Channel is simple latest. Ngiyazi ukuthi ngilate. Kodwa noma ngilate asixoxe lento. Hey guys, waziwa uDecember wafika nento yokugixabeza. Kuthiwa ke kunelunye uthando nesithembu episodes esingawazi ashuthiwe. Mangibheka-ke lawa ahambisana nawo season 8 ngoba season 8 kwakhulunywa kwababazwa kwakhala kwenziwa yonke into. Sekuthiwa-ke uthi uMzansi Magic ubonile ukuthi Mzansi balandeli bothando nesithembu nithi khona la kushoda khona. Basibona-ke bayeza-ke bazonika lento le enye mhlawumbe kuyiyona eshodile. We guys, kufike satshela ukuthi season 8 uza nama-episode amangaka. Kwase siwabukile ama-episodes wathi uMzansi Magic khona manje basinika. Kuthe nje xaxa khona. Sibuka uthando nesithembu isikhathi eside ku-season 8. Kusenjalo-ke kwakhulunywa kakhulu wase uMzansi Magic wabona ukuthi hayibo lento le it is business. Basumzansi Magic-ke ulethe okunye. Mina bengisho ukuthi-ke bayenza njena-ke sithando sami nothando nesithembu. Yehlisa umoya ukuze uDecember wakho ungawungeni kabi ngoba iy'ndaba zalapha zenza abantu begcine sebexabane kakhulu. Yehlisa umoya, ubuke le TV show kamnandi, ubuke ngokuthi iy'ndaba zaseMzumbe iy'ndaba zabo. Basifakile thina kodwa nokuphuma kuyaphumeka ngoba we-guys khona bazokinyeka kulo December. Babuye ngoDecember base bethi bazohamba nathi kodwa kuzoba isikhashana esincane. Into engiyaziyo ukuthi lokho okuzobuya manje akusho ukuthi ngesubu ku-season 9 ngoba u-season 9 siyawudinga nawo. Into engiyazi-ke ngabantu, umuntu ufike ethi ngicela u-KFC umnike u-KFC. Masedla u-KFC usefuna okunye. Ngibona ukuthi yabo lama-episode lawa abazosinika wona azokusenza ukuthi sifune okunye. Thina okunye sasikufuna nesikucelile i-tell all zikhale nje ngoba thina sinayo imibuzo eqondile futhi imibuzo engasasho ukuthi ume kuliphi iside. Imibuzo nje yokuthi lokhu sikubonile kodwa ayicacanga le ndaba la, yabo kucaciswe le ndaba vele ku-TV ngoba leyo bebe comfortable ukuyishare nathi. Kodwa bese ngisho ukuthi kulo esithi sibuka nayo uthando nesithembu agamanxe i-oxygen icishe ukuphuma. Yehlisa umoya ngoba bayeza. Into ozoyenza ukubuka uze sizoxoxa siphinde siphume futhi ngoba kuyaphumeka. Sizongena kodwa siphinde siphume. Right? Bayabuya kuthando nesithembu nolunye-ke ushintsho elincane ngoba kulolu shintsho oluncane kuthiwa siyaphi behind the scenes. Sakho behind the scenes ngisazoconfirma lezo y'ndaba.